Ukuthula kaNkulunkulu makube nawe. Incwadi kaExodus chapter 2 verse 25. uNkulunkulu wabona abantwana bakwa-Israyeli wabanakekela. Wabona abantwana bakwa-Israyeli wabanakekela. Elisilungu lithi kwi-New Living Translation, he looked down on the people of Israel and knew it was time to act. Ngizokhuluma ngakho kube umgomo walomyalezo uthi God knows. uNkulunkulu uyazi. Namhlanje ngizokhuluma ngaleli verse lika 25 esesilifundile. Salifunda kwelesizulu, umusho salifunda nakwelesilungu. Lo myalezo ubhalwe kwiminyaka elinganiselwa ku 3500 yalotshwa lencwadi. Kodwa namhlanje impendulo kubantu abaningi ngoba sonke sixakwe izinyembezi, sonke sixakwe imibuzo, sonke sixakwe ukuhlupheka, sonke siphuphutha indlela yokuba kambe uNkulunkulu singamkhonza kanjani ngendlela efaneleyo ekucindezelekeni sicindezeleke ngakho. Ikuphi esingakwenza ukuze sikwazi ukunqoba. Isahluko sokuqala sisitshela ukuba kwaba khona uguquko ku-Israyeli emva kokufa kukaJosefa eGibhithe. Israyeli waphumelela kakhulu useGibhithe, waze waba nguvalo nenzondo kwabaseGibhithe. Ngakho uFaro wenza isiyalelo esingesodwa ngo-Israyeli, wazenza zaze zabantathu. Lokhu sikuthola ku-chapter 1 ka-Exodus. Isiyalelo sokuqala asenza uFaro eqhutshwa luvalo sisithola ku-verse 11 kuyu-chapter 1 ka-Exodus, ukuthi kwase kubekwa phezu kwabo induna zokubasebenzisa ezazibahlupha ngemthwalo. Manje-ke uNkulunkulu ngesikhathi becindezelwa, behlushwa, bethwaliswa kanzima, uNkulunkulu ila ayibandisa khona. Verse 16 kuye uchapter 1 sithola futhi ukuthi wabona hayi laba bantu noma sibasebenzisa kanzima kodwa abayeki ukwanda, abayeki ukuchuma. Usethi-ke kuleli verse lika-16 nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha uma kuyindodana anoyibulala. Wabona futhi ukuthi amaHebherukazi lawa alokhu ayachuma, ayanda, namadodana nawo ayanda. Wasekhipha esinye futhi siyalezo ngesesithathu uFaro, verse 22 kuyu chapter 1 ka-Exodus. Faro wayesebayala abantu bakhe bonke, akasakhulumi manje nababelethisi kodwa usekhuluma nabantu bonke baseGibhithe ethi bonke abafana abazalwayo nobaphonse emfuleni, kepha amantombazane niwasindise onke. Lesi siyalelo sokugcina siza ngama-astrologers kaFaro abona inkanyezi eyamqhamuka yayise ekuqhamukeni kwayo. Benza ucwaningo ukuthi kunomfana ozozalwa uhlukile kwabanye abafana sebeke bazalwa lapha eGibhithe. Ngakho-ke Faro uma ulomuntu ezozalwa uyolenza iGibhithe ukuba life ngamanzi, ngakho uphiwe isiphiwo samanzi. Ngakho kubeke besingabantu nje phaqa besintu besiyawukhuluma sicacise indaba yesiphiwo samanzi, kodwa ngifisa ukuba ngingangeni kuyona ngoba akukho kulelo hlelo. Ama-astrologers atshela kuFaro ukuthi lo muntu ozozalwa umfana, ngakho kuyalibhubhisa iGibhithe ngamanzi. Ingakho uFaro ethatha lesi siyalelo sokuba abafana abazalwayo ababulawe, baphoswe khona emanzini ukuze kuqedwe noma kungaveli mfana oyokwenza ukuthi lokhu kuchume kufezeke. Phela lokhu sikuthola kwincwadi zabo zomlando zamaJuda, iMidrashik, ezinye ezibhalwe uJosephosi ongomunye usomlando oqophayo umlando wabaJuda. Verse 5 sizwa ngendodakazi kaFaro elithi iBhayibheli igama layo nguBithiya. Ncwadi yeKronike zokuqala chapter 4 verse 18. Indodakazi lena kaFaro igama Bithiya lisho ukuthi indodakazi kaNkulunkulu ophilayo. Igama Bithiya lisho indodakazi kaNkulunkulu ophilayo.
wayenomfowabo uSeti wokuqala ayemiselwe ukuganana naye ephoqelelwa nguyise efuna ulibo lwabendlu yakhe abazophatha ubukhosi. uBhethiya wayemdala kunalensizwa lamana naye nguSeti, waphoqelela ukushada nayo, wehlela ngezansi ngoba wesifazane wayengenamandla ukuba ngaphawula akusho agambaqa amazwi uma esesinikwe isiyalezo esivela kumkhulu njengoba uyise abe inkosi. Kodwa-ke namhlanje uBhethiya sizwa ngayo ukuba uze emfuleni. Kungani eze emfuleni lo wesifazane? Yingoba kwathi eseshadisiwe nomfowabo uSeti wokuqala wathatha isinqumo sokuthi hayi uya kumdakiswa ngoba vele wayeumuntu othandayo ukushaya ey'nkambeni. Wabe sekufika isikhathi sokuba ese-honeymoon wavunyelwana ukuthi hhayi ake sihambe siyobhukuda. Mabeyongena emanzini kungena baba babili ngenxa yokuthi le nsizwa yayisihabule kweqe ey'nkambeni. Lo wesifazane wabe seseyicwilisa le nsizwa ngenxa yebanga eyabiliphuzile, ibanga lamandla okudlubulunda, yafa. Babengeke-ke bafike nabaqaphi bazongena emanzini kukhona nenkosikazi yenkosi emisela ukuba iyawuhlala esihlalweni sokuba indlovukazi. Bayilinda yaphuma noma babona, kodwa-ke kwayobikwa kuFaro ukuthi isikhotheme indodana uRamsesi ongiyise kaBhethiya benoSeti abazange-ke bahlangane-ke ngenxa yokuthi kwase kuzwakala ukuthi usesefwini lobumnyama njengoba umuntu oyinkosi engayi la kushonwe khona. Wahlala-ke kwaphela unyaka. Uza-ke uBhethiya emfuleni ukuzoyihlambulula, ukuzozigeza, ezosusa inzila, ezosusa ithunzi lobumnyama lokufelwa. Uza-ke uma ezofika lapha incwadi iMidrashiki ichaza ukuba amantombazane ayemphelezela azama ukumvimba mayebona ilokhuzana uBhaskido wawusemfuleni, kodwa kwehla isithunywa sikaNkulunkulu ezulwini sazowachelisa lamantombazane sawashaya ngonyazi afela khona lapho. Ngakho-ke ingakho uma sekufika phambi kwenkosi seyizothulwa, sekufika isikhathi sokuba usehlambulukile uBhethiya, verse 10, ume yozethula phambi kayise sehlambulukile, fika nale ngane yomfana uzoyethula kuyise. Verse 10, kuyabuzwa ubani uyise, uthe mayefa waqamba le ngane wathi ngibani? Owesifazane uBhethiya wathi nguMoses, ekhuluma ngolimi lwakubo lwesiGibhithe. Wayengachazi ukuthi ngamkhipha emanzini, kodwa ngolimi lwaseGibhithe mayethi Moses wayechaza ukuthi indodana. Ngakho mangizofika phambi kwakho baba, ngisuke ethunzini lobumnyama, kodwa ngithe mangiyofika endaweni yokuhlambuluka ngathola indodana. Manje uzoyethula kuyise le ndodana. Akayiniki igama uBhethiya mayethi Moses, akamniki igama, kodwa uthi nje baba mawufuna ukwazi Nkosi yami Ramsesi, mawufuna ukwazi ukuthi ubani lo engimphethe esandleni, bona indodana, ngoba ngithe ngiyosusa ithunzi lokufelwa, ingubo yobumnyama, ngahlangana nendodana, yiyo engiyiphethe engingena ngayo esigodlweni sakho. Ngoba ungengene phambi kaNkulunkulu ungayiphethe indodana. Ngizwile ekhuluma uJuda, ekhuluma noJosefa, ethi ngiyawufika kanjani phambi kababa indodana ngingenayo. Athi ngivumele okungcono kube yimi oboshwayo kunokuba ngingabonakala phambi kababa indodana ngingenayo. Zokhuluma lokho nje ukuthi le nkosikazi, le ntombakazi yaseGibhithe iphethe indodana izovela nayo kuyise. Wathi igama layo nguMose, okungachazi ukuthi ukhishwe emanzini, okungachazi ukuthi njengabanye bethi ukhishwe emhlangeni, kodwa uBhethiya engqondweni yakhe uthi indodana. Baba mawufuna ukwazi ngisinde kanjani, mawufuna ukwazi ukuthi isistress ngeke ngaba kuso, mawufuna ukwazi ukuthi ngike ngaba sebumnyameni, yini engisizile kuba ngiphume kulobo bumnyama, ingoba ngifika nale ndodana phambi kobuso bakho. Zokhuluma
ngikhuluma namhlanje ukuthi loyo uNkulunkulu uyabazi ubumnyama okubo, uyasazi isimo obhekene naso. Noma namhlanje kungeke wayithola impendulo zonke oyifunayo, kodwa uNkulunkulu uyazi konke. Noma ngabe yini ekwenze wakhala kulonyaka nakulezi insuku, kodwa ngizothi uNkulunkulu uyazi. Noma ngabe kudlula ilunga lomndeni wakho, noma kwadlula isihlobo sakho, noma kwadlula umhlobo wakho omkhonzile, nalapho inkosi yazi. Ngabe usaba nemibuzo eminingi, kodwa wothi inkosi yazi. Ulingisa uJohane wakudala mayebuzwa Johane ubonani, athi inkosi wena uyazi, ngoba lo uNkulunkulu owaziyo. Ukwazi kwakhe kwehlukile kunokwazi kwabantu. Abantu bazingxenye, kodwa uNkulunkulu wazi kusukeni kwezinto ukuba zisuke kanjani zaze zaba kuleli banga eselikulo, nalenhlalo yakho obhekene nayo manje. uNkulunkulu uyayazi, ngasayithatha intambo uzilengise, ngoba uNkulunkulu uyazi. Uma kwazi ukuhlenga indodakazi kaFaro eGibhithe wayixhumanisa nendodana, yaqede kwasuka ubumnyama eyabi kanye nabo, yaqede yaba nokubambelela ekuthenini uNkulunkulu wakwa-Israyeli uNkulunkulu ophilayo. Yahlala yabambelela kulo uNkulunkulu. Yingakho mabezophuma eGibhithe wayekhona uBhithiya, elithi iBhayibheli uyo wakhana uKhalebi waba unkosikazi kaKhalebi. Abaphumanga bonke, kodwa kwaphuma owayenendodana endlini kaFaro, wasinda uBhithiya ngoba enendodana. Nami ngizokuncenga nje ukuthi usuzwile abaningi bedukisa bethi uJesu ngumlungu, bethi uJesu uzohlukanisa nemvelaphi yethu. Hayi bazalwana, ngikaze ngezwa ukuthi umuntu uma esamukela ivangeli siyashintsha isibongo, kodwa ngiyazi bathandekayo enkosini ukuthi impela imumva lomuntu liyaguqulwa. Thobhala kahle, bheka sekuvela okusha, okudala sekudlulile. uNkulunkulu uyazi, noma ungalala ungadlile uNkulunkulu uyazi, noma ungahlushwa abantwana uNkulunkulu uyazi, noma umshado wakho ungantenga, kodwa wothi inkosi wena uyazi. Noma ngabe namhlanje uyahlekwa, kuthiwa uzela izidakwa kulo mzi ohlezi kuwona, kuthiwa abasebenzi bonke kulo mzi ohlezi kuwona, noma ngabe bazala baphindelela baqede bangazondli nale mali yegrant ungayazi nokuthi iphelelaphi, kodwa ngizothi inyembezi zakho aziweli phansi. uNkulunkulu uyazazi ngazinye, uyabazi ubuthakathaka bekhaya lakho, nenyembezi zakho aziweli phansi. Lo uNkulunkulu engikhuluma ngaye uyingubo yakho. Lo uNkulunkulu engithi mina uyazi, ukanye nawe, akanakuvuma unyawo lwakho lishelele. Lo uNkulunkulu elithelele iBhayibheli masilifunda, wazi ngabo, wayesazi ukuthi sekuyisikhathi sokuba ngenza okuthile nasempilweni yekhaya lakho. uNkulunkulu uyazi ukuthi sekuyisikhathi sokuba kumele azokwenyula kwisimo obhekene naso. Uyabawazi amandla akho. Lithe iBhayibheli encwadini yabaseKorinte bokuqala chapter 10 ivesi lika-13, uNkulunkulu uthembekile, ongayi kuvuma uba sinika umthwalo ongaphezu kwamandla. Uyazi uNkulunkulu amandla akho ahamba aphelele maphi. Noma ungaba inhlekisa namhlanje, awuyugcina uyinhlekisa. Khululeka mntaka baba, khululeka hlobo esihle. uNkulunkulu uyazi ngesimo sakho namhlanje uyinhlekisa. Khululeka, noma ungakhishwe emaphepheni, khululeka. uNkulunkulu uyazi, usipha amandla singakangena esimweni. Lo uNkulunkulu wethu uthi bonke abamamukelayo benziwa baba ngabantwana. Siphiwa amandla angafani namandla avela ngey'khwepha zethu. Amandla esinawo awokukholwa, awokubona izinto amehlo abanye abantu abangaziboni. Ithi impimise ngakuwe, uvele ubheke kuye, uthi inkosi asinamandla phambi kwalesi sithuku. Amehlo ethu nje anamathele kuwe. Ubusisiwe umuntu othentamana nezimo abheke kuNkulunkulu. Busisiwe umuntu othemba lakhe likuNkulunkulu, ngoba konke okuthenjwa ngabantu hamba kuphelelwe isikhathi, kodwa nange ngimemezela ngaye uNkulunkulu owaziyo
lithi iculo lale bandla lakithi emagameni okuhlabelela iculo number 7 uJehova unamandla zonke izinto zenziwa nguye uyinkosi lo uNkulunkulu wethu uyazi akunankinga uyasazi isikhathi ozokhulula ngaso abaka-Israyeli ungakapheli 430 years babengazi ukuthi uNkulunkulu ubanqumela isikhathi ukuthi abayikweqa ku-430 weminyaka bengakakhululwa bamele bawuhlale ngoba into ayikhuluma u-Abraham wathi inzalo yakho noma ingangangeinkanyezi inzalo yakho Abraham noma ingangangehlabathi solwandle kodwa isazogqilazwa iminyaka engaphezu kwamakhulu 4 kwenzeka khona inhlupheko esingena kuzo uNkulunkulu azi ukuba kungani kumele singene kuzo wazazi singakazalwa noma sesikhona kumele sidlule kuleso simo ake uma ukusola abantu ukuthi yiba abakufake kuleso simo kodwa ubheka uNkulunkulu Nkosi besingeke singehlele ungazi ngaso hleze wayeke ubaba mkhulu wabona mina ukuthi ngizobe ngifit ukudlula kuleso simo bacindezelwa kodwa banda ngisosho njalo nakuwe ukuthi leso simo noma singasibona ngathi sicindezele sizokwandisa bathandekayo enkosini ungaphela amandla ngike ngabona ukuthi inhlama idovadovwa iphinde iphakame iphinde idovadovwe iphinde iphakame ngisosho njalo asinqotshwa thina ngoba mkhulu ongakithi unalo zama ucindezela thina ufohla nathi lo uNkulunkulu wethu ungamandla ethu phakama nje ebhedeni wakho umbonge phakama umbonge phakama umbonge phakama umbonge ngoba uyasazi isimo sakho nenyembezi osuyikhalile uyazazi kade wawubizwa ngomthakathi kanti izulu lithule nje lithi khona usuku engizobacimba engizobaphuvela ngalo ukuthi lo kade bethi umthakathi akabona sinanegqolo lo kuthakathi uthi linjani hlala kuye ungasuki kuye lithe iBhayibheli uma umoya wombuso uvukela usungayishiya indawo yakho ngoba ukwenze njalo kusilekelela uba sigweme izone ezinkulu uNkulunkulu yazi usuma napha ubizwa ngeinhlamba zonke uNkulunkulu yazi uNkulunkulu yazi uNkulunkulu yazi uyibonile inyembezi oyikhala izolo uyazibona oyikhala manje uyazazi lozoyikhala kusasa kodwa zonke ayiweli phansi uNkulunkulu yazi uNkulunkulu yazi uNkulunkulu yazi ngeke ugcine ekhaya lakho kuyindlu yodaka sazokwakhiwe esitini ngeke kugcine engekho ngalipokanga ijazi lemfundo ephakeme ngeke kugcine kungasebenzi umuntu basazosebenza abantwana bakho ngoba uNkulunkulu yasazi isikhathi esisifanele uNkulunkulu yazi uAbraham wayengazi ukuthi njengoba lokho ethenjiswa amahlandla asabe emahlanu ukuthi uyoba nomntwana uzomthola lo mntwana esehlanganisa ikhulu leminyaka ngizothi nawe ngeke ufe uNkulunkulu engahlekisanga uyasazi isikhathi esifanele ungaphela amandla hamba ngokholwa hambe ngathi unezinto zonke iba isiteteleko ohlangana nabo bekubuza ukuthi unjani uthi asincenga siyaphambili ngoba ngoNkulunkulu wethu siyaphikelela ngoba lo wethu uNkulunkulu ngaphezulu kwezwe elifuna ukusahlukanisa nothando lwakhe mani uqine kuye babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo nasihlupheki esakhala uJehova wezwa uNkulunkulu uyazi ngesimo sakho kusazolunga ngeke kuhlale kunje ngeke kuhlale kuyinhlekise ekhaya lakho kusazolunga uNkulunkulu akabusise lo myalezo owuzwile egameni elihle lenkosi yeJesu Kristu uthi umusa wenkosi yeJesu Kristu thana uNkulunkulu Baba uNdlela bomoya ingcwele mabe nawe bukulondoloza ubambelele nje kulamazwi uNkulunkulu yazi ngesimo sami amen.